Kungase kumshubelo MEC wakwaZulu Natal wasematekisi uSiboniso Duma. Sawubona kuphi nakuphi lapho ngekho nombukiso njengamanje. Ukubingelela uyena Mathinda Gcokisa intombi zomngqomo namehla kabanye zibaqimana imali thubazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala ulangice wenze kulungela upress subscribe button share pin comment. Wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka ama video kube wena oqala uthola notification. Shoshovu se-MK uGodolo womqomgodolo umfana uhlasele uSiboniso Duma laphana kanye noSantakho kanye nabanye ke bobani laba akuyibona abaphethe ezamatekisi noma ke imboni yezokuthutha kwaZulu Natal. Unxuse ukuthi abadedele amaphemithi ngezizathu zokuthi ke amatekisi amaningi ayahlupheka kanti ke ama-owner aze abe blacklisted ngenxa yokuthi amatekisi ayathatha eyophoundwa kodwa ke singekho izizathu esidala ukuthi bangawathola amaphemithi. Ubeke esegiva noSantakho laphana ukuthi yeyi akasayiphathe kaSantakho njengoba ke uSantakho ulwa nokubabuyisela emuva. Kucaca khona ukuthi ke uSantakho usuthengwe yibo abamhlophe njengoba ke befuna ukuqeda nya ngebhizinisi labantu abamnyama. Ube segcizelela wacacisa futhi ukuthi amatekisi ibhizinisi labantu abamnyama kanti futhi iyona ndlela abayizamela ngayo ukuthi bekwazi ukuthi bephilise imindeni yabo. Ubeke esekuveza nokuthi kuyavela ukuthi ke engazi ukuthi abelungu noma ke iziphathimandla ze-South Africa zikhala ngokuthi abamatekisi abayikhokhi intela. Ubeke esethi yena uyamangala ngoba mangabe uyothenga itekisi kunephepha elidingakalayo la SARS ukuze njalo mangabe kuphela inyanga kube ukuthi uyalikhokhela nalo. UGodole uthusa abaningi mangabe eveza zonke lezi zinto ngoba ugcina etshela noSiboniso Duma ukuthi kuzobe ngazi ukuthi abezwa noma ke akangenzi umsebenzi wakhe ube nzima mangabe ke engayenzi lento kuzogcina kungalawuleki imboni yezokuthutha kwaZulu Natal. Ubeke esedlulisa imiyalezo kubo bonke iphathimandla noma kubonke abantu abaziphathimandla zakwaZulu Natal ukuthi ke uyacela ukuthi kulungiswe lento bengacindezelwa kanye nabanye abantu engafanele ngabe bacindezela kanye nabo. UGodole ubhedle washo konke obekusesifubeni sakhe wangashiya siyoci njengoba ke sikuphathele ivideo yakhe uGodole ephelele ehlasela yena ke uSiboniso Duma nabanye abaziphathimandla zase-South Africa. Ivideo yaGodole iyalandela emva kwaleli bika. Sanibonani wengane zakwethu uGodole okankomgodolo umfana kanti ke udaba niyalwazi ukube kuya ngami izinyo ngabaliveli indlela engiphatheke kabi ngayo. I will be very brief and precise kule nkulumo. Ngane zakwethu ngizokhuluma noDuma, yebo, MEC kwa transport. Ngizokhuluma noTsebe president kuSantakho. Ngizokhuluma noBoyzondi chairperson kwaZulu Natal ebese ngizokhuluma noLunga registrar kwa transport kwaZulu Natal. Ngani zakwethu ngicela nisichazele nampu ubunzima sibhekene nabo embonini yamatekisi embonini yezokuthutha especially kwaZulu Natal. Kunhlaka imoto ziboshwa left right center ukuthi imoto intsha abanendaba naleyo nto leyo. Abafuna ukuyingena leyo nto leyo ukuthi imoto intsha. Inkinga njengamaphemithi. Uma kuukuthi uhulumeni waqasha inkampani ekhipha amaphemithi, uma ibona ukuthi le nkampani ayenzi kahle, kungani engayikhiphi efaka inkampani ezosebenza? Duma, ngibhekene nawe impela. Ngoba lento eyenzeka kwaZulu Natal inzima kakhulu. Lento yamaphemithi isihlukanise ngisho ama-rank. Emarenkeni kukhona ama-owner namaphemithi ahamba wodwa, kukhona ama-owner anganamaphemithi ahamba wodwa. Kunemoto engena ngaphakathi erenkeni, kunemoto ezingangeni ngaphakathi erenkeni. Kodwa zonke lezi imoto ziya-operate, ezingangena erenkeni zilayishela ngaphandle. Yini njalo into edala lento? Uhulumeni odivide nje imboni yamatekisi. Before kuzokwenzakala yonke lento ye-strike nani ake nihlale phansi nilungise lento. Lunga, wena kumele ngabe inkulumo ngoba ulapha egroundini uyahlangana nama-association, kumele ngabe mawusuka lapho ama-owner kutshela khona uhambe uyotshela abakuphethe nawe phezulu. Ngoba into engiyibonayo ngathi abelungu sebengenelele kakhulu embonini yamatekisi ukuthi nikwazi ukuyibamba ingakwazi uku-operate.
musana ukuyenza lento, musana ukubulala ibhizinisi lomuntu omnyama. Ama-owner ngokuningi a-blacklisted ngendaba nje yale permit. Iy'moto ziyapounda now and then, kuyakhalwa isimayemaye KwaZulu Natal. Musana ukuthi nifuna ukuthi izwe lingakontroleki, imboni yamatekisi ingakontroleki ngama-permit nje. Duma, wena u-MEC KwaZulu Natal, uma kuwukuthi umsebenzi wakho awuwazi ukuthi kufanele wenze njani, khuluma ukuthi angikwazi uku-operate le mboni yamatekisi, ngoba indlela o-operate ngayo zisuka nje, u-operate ngendlela ekungesiyo. Hlukanani nokufumbatha izimali nizifumbathiswa abelungu ukuthi nilwe nemboni yamatekisi. Kuthiwa thina asukhokha uSARS. Ngiyakuqabuka mina lokho ngoba kunephepha laka SARS uma uyothenga imoto okufanele ukuthi libe khona, kodwa kuzothiwa sibhadala uSARS. Ayikho leyo nto leyo. Musani ukufuna ukubulala ibhizinisi lomuntu omnyama. Boyzondi, angikaze ngikubone ngisho ku National TV uzokhuluma nabantu ukuthi lesimo sidalwa yini, uzokhuluma nama-owner, uzokhuluma no-driver ukuthi lesimo sidalwa yini. uSantaco sawubekela ukuthi usikhulumele, kodwa usasikhulumeli, usuhamba nesayidi labelungu, awusakhulumela imboni yamatekisi. uSantaco sekowemboni yamatekisi ngegama, awusizi ngalutho embonini yamatekisi. Impela ngisemkhontweni, kodwa izinto ezenzeka embonini yamatekisi ziyangithinta kakhulu. Ngikhule ngetekisi mina, ngikhuliswe itekisi, ngudriver wetekisi mina. So ibhlungu kakhulu lento eyenzakalayo. Abelungu bethu kufanele bayisukumele lento. Bonke abaphathi aba-involve kulento eyenzeka KwaZulu Natal, nakuphi la kwenzeka khona, ngicela ukuthi isukunyelwe lento before kuzoba ne-strike, ngoba sona i-strike sizoba khona uma iqhubeka lento yenzeka. Ibhlungu kakhulu lento eyenzakalayo, ngoba njengamanje imboni yamatekisi nifuna ukuyilawula ngendlela yabelungu abafuna ukuthi ilawulwe ngayo. Lento akuyona yabelungu imboni yamatekisi, eyethu thina sizwe simnyama. Ngicela ukuma lapho, ngingabi mude kakhulu. Bengishilo naseqanda ngizoba mude, kodwa ziningi izinto engifisa ukukhuluma, kodwa isikhathi asivumi. Kodwa lokho engikushoyo ngiyanicela, Duma, uma kuwukuthi wehluleka khuluma kuse-early, ngoba ngeke size simelele. Sizokwenza i-department yakho ingalawuleki kube ngathi asizwe. So njengamanje awuzama ukuyisukumela lento before sizokwenza imhlangano thina. So driver sinama-owner ukuthi kube ne-strike lonke iKwaZulu Natal before yenzeka leyo nto leyo. Awukusukume kuse-early kusemanje. Ngicela ukuyibamba lapho. Angithethi, kodwa indlela okwenzeka ngayo kubhlungu kakhulu. Ngeke nize ni-understand ngoba nina neyikhundla khona la nithola khona imali. Ngeke nize ni-understand lento, kodwa nizoyi-understanda uma sike senza i-strike ukuthi labantu abafuni. Sengiqedile ngiyema lapho. Bye.